Wetombo, uyazi indaba amadoda abhebhane kamnandi noma ngithi abhebhane isikhathi eside mayekade edake utshwala. Indoda yakhe ibuye etshwaleni, ibuye indoda ufende. Izilala ingachamanga. Uyabona into leyo? Uzwe ukuthi nawe, hayi cha, wazwa nesipiliyoni bo. Uyabona into leyo, uyazi ukuthi hayi mayedakiwe nje. Ngiyazi uyazi ngobani? Ngoba akasindwa yilo phuthu lwakho. Omphekela lona, umphakele ngo-9 ebusuku. Sekumele ukuthi nihambe niyobhebhana ubhizi ufuqa indoda nge-stiff papa nale beef stew oyipheka zonke iy'nsuku. Bayapheka abafazi lana bayakhombisa kunalokho uvele uhambe uyokhomenta uyolayikha lutho ukuthi ushintshe idayethi yendoda. Eyakho indoda ilokhu iyafuqa uphutha isitambu. Isindwa isitambu uma ngabe iyongena embhedeni. That's why. Uyabona mawazi ukuthi wena uyile nhlobo le vele epheka uphuthu, epheka i-stiff papa. Vele wena emapapeni nje ekudleni awukho mandla. Ekudleni awukwazi nokupheka kahle. Qala uyibhebhe indoda yakho before uyiphakele. Uzobona ukuzoba nomehluko omngakanani. Amadodana emkhaba yinini. Amadoda bloated bahalela ukusuza kodwa akusuzeki yini ile diet. Mangithi diet ukudla lokho osukuphekela indoda yakho isikhathi osiphakela ngayo indoda yakho. Uyabona lapha etshwaleni bayaphuza baqala ngakho ukudla. Isikhathi esiningi badle bese bayaphuza ufika uyisindelwa iSmirnoff la kuwena. Uyisindelwa ubhiya uyabhodla akabhodla ugila imanga. Uyabona akasindwa yilobha mfoqo lo usukupheka lalelakhe. Qala uyibhebhe indoda yakho ngcono ifuqe ngalesibumbu uyifuqe ngesibumbu kusofa noma embhedeni bese uyahamba kuyiphakela lento. Uzobona umehluko uzoba khona. Onendlebe uzwile. Bese kuthi nina-ke abaphathi bamapipi. Ngizophinde nginitshele futhi nganitshela. Utshwala buyalivithiza ipipi. Noma ungangigolozela uthi he utshwala buyalivithiza ipipi. Uyabona kufike kudakwe wena. Ipipi livuke lisingqi. Lalela-ke kuphela utshwala kuwena lidakiwe ipipi alisavuki selibhocobele. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uthi. Uyabona wena? Saturday, Friday ebusuku uzothi utshela ukuthi ubhebhe into ekhona ngoba uphuzile. Saturday futhi utshela ukuthi ubhebhe into ekhona. Awuzu Monday sewuthi uyabhebha usulokhu uchaza usuyiqhude la lokhu ushaya 2 minutes lokhu uchaza into engekho. Utshela nomfazi wakho vela kulungisile nokudla na udle kahle. Ebese uthatha nathi cleaning happy-ke. Mase usubuke lapha etshwaleni usushayela utshwala cleaning happy 170 rand. Uyabilisa nje. Ama-teaspoon mhlawumbe uzokha ama-teaspoon awu-10 mawukuthi awu-10 mawukuthi awu-6 ufake ebhodeni kubile ebese uyakustraina ufake efrijini njalo ekseni uphuza inkomishi ungakadli nantambama uphuza inkomishi ekseni uphuza inkomishi nepipi lakho mase kuqala ukubhayisa sekuqala ukupecezela ipipi lakho uyalibona ukuthi sekuqala ukuthi lingafuni ukuvuka kahle liqine awukuklina izinso nganathi cleaning happy ngoba uhlala uyifuqa ngotshwala siphuma ama-holiday namade ama-holiday benidakweni inyamaphepha benilivithiza ipipi iningi leni liyachaza manje hayi baby fanele ukuthi ngenza u1 no2 no3 iningi leli liyachaza manje hayi baby nginenyongo kwasha bacima cleana izinso ipipi lakho libuye libe right ebese ukuthi uma unenkinga yokuthi wena usheshe uchame ingakho uhambe uyofuqa ugolokho khani uzophuza ukuchama. Nayikhongo dust bazokutshela bayidlayo nabungozi. Nayikhongo dust. Ikhongo dust ayidliwa-ke. Uyacobhoza nje umunwe udle. Bese uyayithinta. Bese udonsa lepitshana lakho. Uthi isilanga isikhongo dust laphe kwembombo epipini. Uthi laphe kwembombo epipini. Ebese-ke uyayivala ngeplastic noma ngecondom. Ulinde 30 minutes. Ngisho ungenza umuntu wakhe esemsebenzini. Mawuqeda 30 minutes uyahamba uyoligeza ipipi bese uyayihlalela nje uyobhebha isonto lonke ufuqa kuwa umbhede sonto lonke. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ihlala 7 days emzimbeni. 170 rand uyisebenzisa kaningi akuyona ukuthi uzoyisebenzisa kanye bese yaphela. Bese niyeka kulokho ningichomela ningitshela ngale lenhlabathi abantu dayisela wena emgwaqweni ukuthi hayi ikhona kuphi noqothuka amapipi-ke lapho. Baze bayifake umcako yabo umcako lo inhlabathi lesidlayo bafake phakathi benzela nina khani izobaningi ugijime wena uthi hayi leyana i170 futhi iyabiza incane ngoba ngikudayisela upure. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngikudayisela upure yingakho eyami ingaka ngoba angiyifaki lutho phakathi ukuthi ngilentuzo uphuza ukuchama la ngithe cleaning happy ka170 eclean izinto bese kuba nempesu bese kuba nanathi impesu. Niyeke lokhu nesichomela ukuthi nodla amahenisi kosha kacimi udla ihenisi kodwa ubhebhe kahle. Udla ihenisi kodwa intombi yakho babhebhela yona. Hayi kahle wena. Suke ukhipha na u170 hayi ukuthi uyanqena ukuthi nje uyitshela ukuthi usiqhoza susile. Vele isikhathi esiningi labafana futhi ke abanemali intombazane bayibhebhela zona. Babhebhela labafana abacela u2 rand. Yabo labafana aba2 rand ibona hayi bayibhebhela shame bayibhebhela. Nansi impesu.
u130. Yabona nje wena kahle kahle ubuyidinga yonke le combo. Impesu u300 le combo. Impesu neCongo Dust 300 ula. Impesu ikunika umdlandla embedeni. Ikwenza ukuthi ungaladla ayilento yakho kubhebhi round eyodwa bese uyahonqa. Ikunikeza istamina impesu only 130 rand. Ukha ispoon esisodwa usifake eparishini ekseni mawuvuka noma ubilisa amanzi ukha ispoon ufake emanzini bese uyaphuza impesu noma ufake kuyisobho lakho lenhloko o ungafaka kuyisobho liphekwe umfazi wakho lo biki ahlale vele ewenza ufake phakathi noma ufake emahewini kodwa amahewu wakho alale ngaphandle ungawathenga nje wabeke emotweni ngakusasa ekseni mawuvuka uwakhiphe lapha emotweni yakho ukha ispoon ufake uxuzu bese uyaphuza. Uyabona into le Imovet iparish also ungafaka phakathi no stress no problem at all. I hope ukuthi sizweni weinsizwe sizweni. Lalela usuhleli lapho uyayibuza ukuthi ngiyayifuna lento ngayithola kanjani wozakhe nginayo inamba yami ka WhatsApp ongathenga kuyona ngiphinde ngibe ne website lapha ku WhatsApp inamba yami u081 729 3262 awungifoneli nangebhadi nangephutha awulenzi nje iphutha lokuthi ufone ungena ku WhatsApp usho ukuthi wena mina ngisemthwalume mina ngisemzumbe mina ngisembumbulo lapha kwi profile picture yami ku WhatsApp kuneyinamba zama distributors ahlukahlukene ungena kwi profile picture kuyashesha mawenza njalo ngoba mawukuthi lese useThekwini nje awudingi lokhu uzulinda nami ngize ngiphendule ku WhatsApp ungena kwi profile picture uyayibona iDurban ibhaliwe uyayibona iEastern Cape ibhaliwe uyayibona iCape Town ibhaliwe ungena nje lapha uthi nango wangakithi ucontacte yena uthenga kuyena. Yabona ukuthi le nginama distributors abantu abathenga iproducts kimi abafike bayisebenzisa bafike bayithenga bayisebenzisa bathi hayi ngeke iyashaya lento nami ngifuna ukuyidayisela abantu bangakithi babuye bazoyithenga. Nawe ke mawufuna ukuba idistributor kulula kakhulu khipha nje 7000 rand okstock iminimum leyo Mono 10,000 no 20,000 ungastock ngo 20,000 ama customer ke hayi asibhebhani hayi sibhebhana yonke indawo ama customer ngeke uzuwaswele inqwaba ama customer ngeke nje uzuwaswele inhlobo uyangiza ukuthi ngithini wena nje uze no 7,000 rand wakho sithanda sami ngizokumixela ama products thola impesu mhlawumbe impesu ewu10 Congo Dust ewu10 ngenza isibonelo cleaning happy ewu10 ngiyakubalela nje ngikubalela sikhona stocking price yabona nje 7,000 rand iprofit yakhona is about 3,000 rand. Yabona into le musukuhlala phezu kwemali ke musukuhlala phezu kwemali nina nifuna ukujaha ama China bangaki nje amabhano yasefikile South Africa nize nihambe niyoboleka imali nibolekela ukuthi nifuna ukudayisa izinto zama China emva kwalokho senithi lihambile ibhano mina ngaba khona nini la unyaka wes4 if is not wes5 ngeke ngize ngiye indawo ngoba nani ngenze niye ukubhebhana angiyindawo wo sikhona nje nama distributors kunalokho balokho bayafika abasha bayangena bafika lokho ngizosengithi hayi senginidistribute endaweni ukuthi ngidistribute indawo ukuthi nawe woza easy usebenzela efonini yakho awudingi ukuthi uzuthi ama customer eza ku WhatsApp akutshela ukuthi ngisendaweni ukuthi siyaposa futhi siposa ngophepha siposa ngopostnet siposa ngakho konke nje kukuwe so ke masusu ready same number 081 729 3262 081 729 3262 nawe mawufuna ukuyidayisa iproducts ngakini uyobungisizile ngoba baningi abantu esibaposelayo yabonga.